benar ngiyakuzwa kwa nini kuongoza wewe mani into phela kuyenza wena uyasuka wena uhambe uye kuphi uthenga umuthi uthenga umuthi uzothenga umuthi uqedile ke la yes siyabonga la so zani mato ke zani man segin zani bato dele ya zani sabona lokukumenti hlala bezindaba bamusumba bese bengicela ngibona nje ngiyakudumala manje bengicela usizo andiphila kahle ngengqondo nekhasethi lapha emqondweni ngizela lapho ya abanda osinabo bamthuma manje osinabo bamthuma manje ngingizindikile la osinabo bamthuma manje manje ngifaka ngiyala bamthuma manje wena ngifika mabona umfana azofuna imali ngekhipha awuna azofuna imali manje what's up, man? Come on, man. Go on. Come on, brother. I'm going to fight with you. Don't try to miss me, brother. Don't try that, man. Don't release that, man. It's all bad, man. I said before you. Don't take that, man. Salam. Bingelela professor yabonga baba ngikalowa khona kakhulu everelela nginenkinga ngisebenzise iy'nguli zakho baba mhlawumbe ngithi sengine 3 or 2 months 2 to 3 months ngisebenzisa ubuke emzimbeni angilali ebusuku ngendlela ngendlela engiyikwebha ngayo ngiyikwebha ubusuku nemini uhlala phela embuzweni ngoba usiyangitshela ukuthi uyakuphela hlala embuzweni sengithi baba khona okunye mhlawumbe engingakusebenzisa mana-ke ake ngihlebele umuntu angempela ngithi umzulu uculo uculo ukuqhaqhamezela ukhutla phansi okay awubaluleke ekhutla phansi uyibona iy'ntwana zengulube emntwini yebo azingaphuma intwana kumina cha kodwa ngisho intwana la yebo ngiyibona zangaphambili yebo yabona lezo ntwana uma ngithatha umuthi
ngithi nanku umuthi kabasha kuyogcoba zobhayibhela indwana kodwa iphele ngaphakathi ngibona nguleza umuthi ozophuza ukubulala isizeke ngaphakathi angenzi ngibona ukukutshela ukuthi lezi day iphumayo ubulimele ngaphakathi zala umuthi wena uqhubeke nawo kuzothi bekusha lokube kushe kuba amadizayini amnyama ngendlela okuluma ngayo uyeke ukuthi kuyaluma vele wazenza njani thatha into eyithawula uyilokuze ngalo unganayo ngeminwe ulethiwe heko princess kuzoba amadizayini amakhulu kuzoba amadizayini azophela. You understand?